Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngicela u-Allah umdala wey'nsuku, umvelinqangi, umenzi wento zonke angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Manazaretha, bafowethu nodadewethu. Uma mina ngilalela kahle, athi amanazaretha noma ake ngithi zithi izimpunga zamanazaretha, ngoba laba abangithukayo ontanga abanye yingane kimi. Ake ngithi zithi izimpunga noma amaqhegu noma izaguga zamanazaretha. uShembe akalwelwa, kodwa uShembe uyazilwela. Uthi-ke umbuzo wami, mina uma nina nikhuluma kanjalo, ngilinde mina ukuthi uShembe azilwele kimi, ngoba yimina engithi uShembe akayena uNkulunkulu kodwa uyisidalwa sikaNkulunkulu. Ngakho-ke uShembe akanalo ilungelo lokukhonzwa noma akhothanyelwe, ngoba uyisidalwa akayena umdali. Uya ebhoshi njengami nawe, uyadla uyaphuza njengami nawe, unomfazi uney'ngane, uya ocansini naye njengami nawe, uyaqabula njengami nawe, ugibela iy'moto, unama-ID, unama-passport njengami nawe. Naye uma ngabe engatholakala emgwaqeni eshayela imoto ilayisensi engenayo, uzoboshwa naye, afayinwe, akhiphe ifayini yokuthi ufeyile ukuproduza iy'ncwadi zokushayela. Uma mina ngisho njalo ngithi ngalezo zizathu lezo akayena uNkulunkulu, ngoba mina naye silindo ukufa sobabili. Abanye bafile, naye uyakwazi lokho, nani niyakwazi lokho. Umqali wendlela akasekho emhlabeni, abantwana bakhe ubaba uGalile nobaba uKhula abasekho emhlabeni, namadodana abo amanye. Ngingabala ilokuzana inyanga yezulu, ngibale ngisho uthi ngolwamakhosazane, abasekho nabo emhlabeni. Yingakho ngithi mina ababona oNkulunkulu, ngoba nginobufakazi obuphambi kwamehlo akho nawe uyabubona. Bese uthi wena okunokuthi mina ngishaye uShembe, kodwa iy'nhlamba ziphuma kuwe, aziphumi kuShembe. Iy'nsongo ziphuma kuwe, aziphumi kuShembe. Abangifuna ama-location baphuma kini manazaretha, abaphumi kuShembe. Kanti uShembe uzilwela nini? Ngoba mina kulokhu ngatshelwa ukuthi uShembe uyazilwela kusaphila uthingo lwamakhosazane. Ngiyamazi mina ngosi, ngake ngamkhawula, ngake ngakhuluma naye mina bume kanje, ngamtshela futhi ukuthi mina ngiSulumane. Angizange ngikufihle lokho, ngile eNdwedwe Enhlangakazi. Ngamtshela, ngamkhawula, ngamtshela ukuthi mina ngiSulumane. Akazange abe nenkinga nalokho. Kwafika isikhathi wadlula emhlabeni. Am I, ngisekhona namanje, akakaze angenze lutho. Namanje ngisakutshela mnazaretha, ngithi mina wena obiza uShembe ngoNkulunkulu ugejile, wena okhonza uShembe ugejile, uhamba ebumnyameni. Angikhathali ukuthi uyinhloboni yeNazaretha, as long wena usaphambana nomyalo wokuqala othi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami, usakhonza uJehova, ugejile ngoba uJehova akuyena uNkulunkulu. Sasho namanje iBhayibheli lithi uJehova umgulukudu obhema insangu. iBhayibheli lithi uJehova watshela abantu ukuthi abaphuza utshwala badakwe bahlanze bawe bangasasukumi. iBhayibheli lithi uJehova watshela ukuthi uHosiya ukuthi akahamba yolala nesifebe. Kusho iBhayibheli lithi watshela uHosiya ukuthi akahamba yolala nomfazi ophingayo. uJehova lo nithi nina niyamkhonza.
ngithukeni-ke ngigcine la ngithanda khona, kodwa iqiniso nani niyalazi. Laba enibakhonzayo nibakhonza ngenxa yokuthi banemali abayinikwa yini. uJesu maKristu wayesebenza ewumbazi, carpentry. uPaul wayesebenza edayisa amathende, yele business enza amathende awadayise. uPetru wayewumdobi weyinhlanzi edayisa iy'nhlanzi. Owakho umfundisi usebenzaphi? Njobe isiqhumama namhlanje ebingelelwe igcawini ezinkulu ezingaka, usebenzaphi? Ngithi ngikutshela impendulo, usebenza kuwe. Uwena ibhangi lakhe, uwena ibusiness transaction yakhe. The day wena wayeka ukumnikelela lo mfundisi wakho odlala ngawe ifile le business yakhe, angeke aphinde adozane ebandleni lakhe. Ene babhajetha ngani? Mayeza nje ebandleni useyazi ukuthi namhlanje ngizoyenza 6 million. Atshela umfazi wakhe ukuthi nkosikazi wami lungisa abantwana. Namhlanje ngoba kumgqibelo ngizoyenza 6 million, ngiyangithatha nginise eDubai umndeni wami. Bazonginika le iphukuphuku lesi, iyeza 6 million. Sengikalile mina. 6 million uyeza. Abe nenhlanhla nibe yi10 million. Nimnikeze 10 million. Asuke la aye koDubai, aye koParis, akukho la angeke aye khona. Anganiphakethe lemvumela, yini enilenza ukuthi livume. Ngithukeni-ke ngigcine la nithanda khona. Anizenzi, nikhunkuliwe, bathwele, bafaka iy'ndandatho ey'nkulu ezingaka, akuzona ezomshado. Ziyakhuluma iy'nyanga zabo okuyizo ezibathwalisile ukuthi banidome ngalamaringi wabo la amakhulu. Ziyasho iy'nyanga zabo ayifihli. Bathwele, bathwalele nina ukuthi nina nibhayize. Usebenze uthatha imali hambe uyoyinika yena ehleli. Babulawe indlala abantwana bakho, ungeke uzuye laphana ucela nokuthi akushonisele, ungasenamali yokugibela. Ubona ukuthi ngcono uyongena kumashonisa ekhona yena ehleli phezu kwamamiliyoni awanikwa yini. Angeke uyomcela ukuthi baba sengiphelelwe imali yokugibela, emholweni ngithatha u10,000 ngawunikeza wena, kanti ngizoshawa installment semoto. Lo 10,000 usupheli, sengiyacela noma nginika u2,000 ukuthi nje ngifaka upetrol ngigibela inyanga yonke, ngizobuyisa ukuqamba wangi inyanga mayiphela. Angeke. Ngeke akunike noma ungaya, angeke umbone nokumbona uyovinjwa ama-bodyguards usela kuthiwa yefuseka azosibhedela wena ufuna ukumbonana. Kodwa wena ngapha uyamkhonza, uyamnikelela njalo. Siphukuphuku, vuka emaqandeni, vuka mawulele. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.